Wengane zawethu impela sibona lapha ukhuzani kumfambongose njengoba ke esedlulise komyalezo ophuthumayo kubathandi nabalandeli bomculo kaMaskandi enako wonke ke ama-Blue Nations. Bafuthi impela baseligibele udaba icela uba nginibingelele kuyona ke Mbuso City MTV ngithi nje mosiqala ungena kuyona i-channel ake wenze kulungile uciphize subscribe nayo notification bell khona uzothola zonke izindaba ke eshisayo nazo ezitrendayo. Hayi-ke wengane zawethu impela sibona lapha ukhuzani kumfambongose njengoba ke sicele wonke ke ama-Blue Nations nabathandi nabalandeli bomculo kaMaskandi ukuthi ke abahlangane phana ke eThekwini ke workshop ngayi ke umhla 30 kuNovember emalunga ke nayo i-album ke yakhe entsha ayikhipheke ngazo ke i-15 zika November. Hayi-ke wengane zawethu impela ke zibe njalo ke izindaba ke bese niphathele zona ngayo ukhuzani kumfuka mpongose ngomhla 30 kuyena kuNovember. Kodwa thina ke simbuso City MTV sithi bafuthi impela ke isibambile ayihlangana yona ivideo elandelayo.